istage sami singanyakazi Nkosi yami hawo Jesus cela ngishaye baba umfundisi uKB Mathaba ebandleni lakithi lasemkhunjini kwa BB chani izandla bazalwane eli lama sabakta namu best man emshadweni wakhe 20 bani years 27 years Anibingelela bazalwane ubaba umfundisi Malunga kanye nomama executive committee omama obaba intombi lensizwa ibandla elingcwele kaNkulunkulu asiphuthume bazalwane ezweni likaNkulunkulu ngicela ufake ibuko amen sivule incwadi kaMateyu chapter 27 sizoqala ukufunda kuverse Mateyu 27 sizoqala ukufunda kuverse 42 ake ngibeke nami amen Mateyu 27 sizoqala ukufunda kuverse 45 kuya ku46 lapho kufundeka khona kanjena kusukela ngehora lesithupha kwabamnyama ezweni lonke kwaze kwaba ihora lesishagalolunye kepha ngehora lesishagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi Eli Eli lama sabakathana okungukuthi uNkulunkulu wami ungishiyelani haleluya nomenga thula akushilo ungithandile esiphambanweni nomenga thula namhlanje uzolalela ukukhuluma kwakho khuluma babe ngathi uyaqala ukukhuluma kwelihle igama lika Jesu inkosi amen kunezwi bazalwane lapha encwadini kaFilipi chapter 2 verse 5 uthi mawube ilomqondo owawukhona uKristu Jesu owathe nesimo sikaNkulunkulu akaze asho ukuthi kuyinto yokuphanga ukulingana noNkulunkulu wazidela wathabatha isimo senceku enziwe ngumfanekiso wabantu haleluya uJesu bazalwane wayezolanda ibandla wayezosindisa ibandla and wafanele uJesu ingakho lithi njengoba sifunda la lithi wathabatha isimo senceku ngabe bazi uJesu wathatha iposition engaphansi kakhulu ngoba inceku umuntu oyisikhonzi
kwafuneka uJesu athabathe ubunceku. Haleluya. Ngoba wayezolanda ibandla noma wayezolanda abantu. Lithi enguNkulunkulu wathabatha isimo senceku. Bese lithi waba njengabantu. Ngoba uJesu wafika enguNkulunkulu indaba yakhe ngeke izwakale. Kodwa wafanele afane noma alingane nomuntu. Haleluya. Lithi wenziwa ngumfanekiso wabantu. Angazi bazalwane noma uJesu wayedimothwa yini. Alibonge igama leNkosi. Kunjalo bazalwane lathina uma udimothwa suke kuyipromotion. Nkosi yami. Idemotion kubazalwane ipromotion. uJesu cabanga uNkulunkulu wonke ehle ezulwini, uNkulunkulu wonke uNkulunkulu azothabatha isimo somuntu azobe inceku. Alibonge igama leNkosi ngoba wayezozuza abantu, wayezolanda abantu. Sometimes molanda abantu ufanele ukufana ulingane nabo. Nkosi yami ngoba uzathi uPostoli Pawuli uma ngifike kubaJuda ngaba njengomJuda. Alibonge igama leNkosi. Haleluya. Izinkosi ufunda incwadi yena uPostoli Pawuli uthi wabaphofu noma eqabile. Inkosi yami noma eqabile uJesu kodwa wafanele ukuba bempofu. Noma eqabile kodwa wafuna bempofu. Alibonge igama leNkosi. Ufunda incwadi yaMahebheru chapter 4. Haleluya. Lithi izwi likaNkulunkulu wamenza isikhashana wamenza wamncinyana kunengelosi. Ngoba sometimes mangabe uzofeza imishini uzofeza icebo likaNkulunkulu sometimes fanele uthathe iposition yokuba ngaphansi noma uphezulu kodwa ufuna uthatha iposition yokuba ngaphansi. Ingakho izwi likaNkulunkulu linompristi omkhulu owehlile emazulwini, indodana kaNkulunkulu. Awukwazi ukulanda abantu ungafani nabo. Kufanele uthathe iposition yokulingana nabo. Haleluya. Lalela uma abantu thina safanele abantu ababhukuda ezolweni. Sasibhukuda ezolweni. Kwadingeka ukuthi uJesu ngoba uma uzoseva umuntu eqwiliza noma umuntu eqwiliza uma uzomseva kufanele uthathe iheight yakhe. Uma uzoseva umuntu kufanele ulingane naye. Alibonge igama leNkosi. uJesu lithi wehla emazulwini, umpristi omkhulu wehla wehlela emhlabeni ngoba kufanele uzokhipha umuntu emanzini umnike igama lakho. Ngabe mazi uJesu kufanele alingane wafanele alingane nathi. Wehla ukuze sikwazi ukuthi mangabe ngizomsave emanzini afake igama lakho kuye. Oh my God, angizwa uJesu wafanele alingane nalo muntu okwilizayo. uJesu wafanele athathe isimo salomuntu noma enguNkulunkulu kodwa athathe isimo sobunceku. Bese ngifike emanzini uthathe igxalaba lakho. Alibonge ngiyamseva uthathe igxalaba lakho ulifake la ungene ngaphansi. Uthathe igxalaba lakhe ingane na uthathe yakhe nikhuphuke bazalwane, nikhuphuke igxalaba lakho likuye, nikhuphuke ngoba uyamseva niye phezulu nayo. Ingakho izwi likaNkulunkulu lithi thina singakwesobunene, singakwesobunene sikaNkulunkulu. Alibonge igama leNkosi. Haleluya. Ngoba wayezoseva abantu kwakufanele alingane nabo. Haleluya. So lasifunda khona lithi izwi likaNkulunkulu
uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi Eli Eli lama sabathana okungukuthi uNkulunkulu wami ungishiyelani. Lalela noAdamu wakwayifila le. Kwangaqali ngoJesu. Kodwa noAdamu wakwayifila eyokushiwa uNkulunkulu. Kodwa ke kungcono kwaAdamu ngoba uAdamu uNkulunkulu wamshiya ngenxa. uAdamu uNkulunkulu wamshiya ngenxa yezono zakhe. uJesu uNkulunkulu wamshiya ngenxa yezono zehlabathi. Haleluya. Wayemshiya ngenxa yezono zehlabathi. Haleluya. Umehluko kaAdamu noJesu, uAdamu wayedlile kanti uJesu wayengadlanga. Wona mehluko, omunye wadla washiywa, omunye engadlanga. Haleluya. For the first time, kuhlukana iTrinity. Oh Nkosi yami. For the first time kuhlukana iTrinity kaNkulunkulu. Ingakho umfundi incwadi kaGenesis chapter 1 verse 26 lithi masenze ngoba babendawonye. Lithi masenze umuntu ngomfanekiso wethu ngobaba. For the first time kuhlukana ubuthathu. Cha asisho ukuthi emagameni amathathu elikayise nelendodana nelikaMoya Ngcwele sithi eka. Baba nomasibhabhadisa sithi egameni, okusho ukuthi yiga awuhlukana. Elithezwe leNkosi eqaleni wayekhona ulizwi waya kuNkulunkulu, ulizwi waya kuNkulunkulu. Namhlanje sibona uhlukana ubuthathu. For the first time uhlukana ubuthathu bukaNkulunkulu. Halibonga igama leNkosi. BukaThixo. Hallelujah. Yes Lord. Amen. Elithi izwi laNkulunkulu for 3 hours. Hallelujah. For 3 hours umnyama emhlabeni. Allo Jesu kuthiwe unguku. Awusabona ukukhanya kubalekelwa. Kubalekelwa ukukhanya. Hey babaleka ukukhanya. Othe mina ngikukhanya kwezwe. Namhlanje kwabaleka ukukhanya. Nkosi yami, lo oyilanga lokulunga. Lo ilanga lokulunga nelanga lathi kangimelele. Lathi ilanga ngeke ngimelele. Labalela nelanga layokasha ilanga. Ilanga lokulunga libalekelwa ilanga. Ilanga lokulunga labaleka lathi nelanga cha ngenza imvelo yathi ngeke. Waqhapuka amasha wavuleka amathuna yathi imvelo ngeke ngisayimela ngeke ngisayimela le. Haleluya. Ngeke ngisayimela le. Kanti uIsaiah 59 verse 21 lithi ongasenzanga isono wamenza isono. Engasenzanga isono wamenza isono. Haleluya. uNkulunkulu wathwala izono zehlabathi waba isono engunanga. Wadla engedlanga. Alibonga igama leNkosi. Kanti the
wathi cha izono zenu. Uyazi kwenzekani uNkulunkulu methu ubheka methu uyambheka. Ngoba uma lithi izwi laNkulunkulu masenze kusho ukuthi ukhuluma naye uqobo lwakhe. Nkosi yami he spoke to himself. Ukhuluma noqobo lwakhe. Alibonga igama lenkosi. Hallelujah. Kodwa namhlanje mesethi uyambheka ethi uyayibheka yena ukuthi uyibheka yena kuJesu. Lithe izwi laNkulunkulu izono zenu eyisithile. Wathi uyambheka uNkulunkulu wasitheka. Wathi uyambheka uNkulunkulu wasitheka. Wathi uyambheka uNkulunkulu. Hallelujah. Hawu Nkosi yami wathi uyambheka vele ubona isiphingi. Nkosi yami engaphinganga wathi uyambheka wabona isikhohlakali. Ngoba izono ziyamsitha uso noma uyakubheka. Ebuku Jesu wabona isiphingi. Wathi uyambheka ngoba ubuso izono zahlabathi zasitha ubuso bukaNkulunkulu. Wathi uyambheka wabona isibefe. Hallelujah. Uthi uyambheka. Hallelujah. Wathi uyambheka nalesono ngithekaka lesi sobulili naso sasikhona. Sobulili obuthandana nobulili obufanayo naso sasikhona. Asibone lesa sidominithile ngisho emabandleni sikhona. Esikhona nasemabandleni lapho ishefa. Hawu Nkosi yami ishefa likhanuka ishefa. Ingakho izwi laNkulunkulu lithi udumo lwabo lusahlazweni labo. Ishefa yazi yangiqala lento usathana ngempela uyinuku. Awihlaze ngoba ishefa neshefa. Kodwa nje kwenzekani? Yini leyenzaka ishefa neshefa? Ngisho ngoba ngiyishefa nami. Asikho sasingekho naso lesi sasikhona. uJesu wasifela engonanga wenza isono. Inkosi ngibusise. Oh, siyabonga baba. Ngicela simphindeni ngezandla egameni likaJesu. Bengeke ngasho ngathi ngishintsha amagiya ke manje, ngishintsha amagiya manje. Baba umfundisi uKB Mathaba ebandleni lakithi lasemkhunjini kwaBB.